Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama uPasoni channel New Flick. uNkulunkulu akakulonde kubusise. Sicela ukubalekile, sicela ukufanele subscribe like le video. Kakhulu iba ilunga le channel. Uma uyilunga le channel kuba nemali engango-R9 uyikwazi ukuthi ucontribute kwi-channel. Siyabonga labo abangamalunga e-channel. uNkulunkulu ke ngathi ngabalonda ebabusise. Kube ngasweli lutho. Inamba yami khona kodwa ngicela isetshenziswe kuphela abantu abangabalandeli bale channel. Kakhulu abantu abangifonela abantu abangayona abalandeli bale channel, abantu abangona ama-subscribers. So please, if you're not a subscriber, you're not a follower, you're not a member of the channel, don't use the number. Sibheke iphupho la elika Joey Skhuze. Is Joey Skhuze noma Joey Skhuze, Joey Skhuze, kodwa Joey Skhuze 45 ukuthi kusho ukuthi iphupha ugogo wakho saphile efika kuwethi ukhathele bese ke gibela empedeni alala. Nake singakusho ngumuntu okhathele. Kodwa ke ngiyayithanda ukuthi ngikhulume nawe lo. Wena uzobe usithatha lento uyiconverter uyibhekise kulo omunye umuntu ngoba kuyafana. If uphupho umuntu uphupho ukuthi ukhathele wena nokuphupha umuntu omunye ekhathele kungacisha iminingi yakho izofanana. Nake sikulungisile ngokuhlukahlukana la sithi asikubheke ngoba kungasho into ehlukene komunye umuntu. Nako kokuqala uma uphupha uthi uphupha ukhathele kuPaul oluvama ukubika la ukuthi usebenza kanzima nangokuzimisela futhi uzothola umvuzo kungekudala. 2 uma uphupha ukhathele uPaul uhle olingasho ukuthi usukuzothola usizo kumuntu ungalindele noma kumuntu ongamlindele. 3 kuyenzeka futhi uma uphupha ukhathele kuba uPaul nje osulu olingasho mhlawumbe kungenzeka ukuthi udinga usizo, udinga ukulekelelwa nokwesekwa ukuze uphumelele. So liyafika lo Paul uma ukuthi umuntu uvele odinga usizo, umuntu odinga ukulekelelwa nokwesekwa ukuze ekwazi uku-achieve whatever lo suku ufuna uyihlelile empilweni. 4 yenzeka futhi uma uphupha ukhathele kuba uPaul ngabe nje lusho ukuthi awunawo amandla noma awuphilile kahle noma ke ukhungethwe yinkinga ongakwazi ukusixazulula. Asivale ngakuthi number 5 uma uphupha futhi ukhathele uPaul ngasho ukuthi ungase mhlawumbe ubanjwe ukugula esikhathini esiseduze esizofika ngekudala. Okusho ukuthi lento isho ukuthi noma abuphupha omunye umuntu ke ukhathele kungenzeka kube ukuthi vele lo muntu lo uphupha ombona ekhathele umuntu osebenza kanzima, umuntu osebenza ngokuzimisela ongenzeka njengamanje sekusondela isikhathi sokuthi aphumelele noma athola umvuzo wokusebenza. Kungenzeka lo muntu loyo mhlawumbe udinga usizo, udinga ukulekelelwa, udinga ukwesekwa ukuze azokwazi akwazi ukufeza lento asuke ebekele zona empilweni yabo. Noma umuntu uthola ukuthi usephelelwe amandla noma usefuna ukuphotha ithawula ngenxa yenkinga ezithile mhlawumbe ahlulwe kuyixazulula lo muntu loyo yabona. Kungenzeka mhlawumbe lo muntu loyo futhi uzobanjwa ukugula noma ubambekile njengamanje unokugula okuthile okumbambile noma uzobanjwa ukugula esikhathini esizayo yabona. So asibonga kakhulu besibheka la okunoma uphupha ukhathele noma umunye umuntu ekhathele. May God bless you. Kuleva